Intsha yaseSoweto ifuna izimpendulo ngesiphakamiso semeya. We do need answers and we need to understand Mayor, what was the thought that came to his mind when he said that online, even though I withdrew. Lentsha ebithukuthele iganunwabu ngokwashiwo imeya ikholwa ukuthi ikhona imisebenzi emkhandlweni kodwa ibekelwe abokufika. Bese ngizositshela ngokuthi nifuna abantu bangaphandle. Kahle yithi singabonakali. Kahle ufuna ukuthini lo baba? Mhlambe khona afuna ukusixoxela yona no. At least mabangacasha half, yabo. Noma bangasithathi sonke. Ama-CV abalelwa emakhulwini amathathu afakwe emabhokisini phambi kwehhovisi lemeya. Umhleli wemashi uthi uMorero udlala ngegeja kuziliwe. So all we're simply saying to the mayor is, look no further. Actually come to the township and you'll get to see capable and young people with potential. Ama-CV emkelwe yisisebenzi ehhovisi lemeya njengoba imeya ibisaphuthume komunye umhlangano. I am here simply to receive the CVs and then the executive mayor will respond in due course. Imeya ithe okwamanje abanazo izikhala zemsebenzi kodwa bazoyisiza intsha ngokuthumela ama-CV ayo lapho okuqashwa khona. We have received about 200 CVs of young people who are saying, help us to find opportunities. Unfortunately, at this stage, we're not advertised any positions. We're not recruiting as the city, but we will find ways of taking their CVs, whether through the Job Path program, which also the province has, to see we can help them to find opportunities. Nabazali abebezofunela izingane zabo umsebenzi bebeyingxenye yale mashi.